Ake sibuke question number 3. Bathini question number 3. Bathi ku 3.1 the melting points of some organic compounds are given in the table below. Nalapha ke sakhuluma ngawo ama organic compounds, organic molecules. Kodwa ke manje sebethinte enye into. Bathinte i-melting point. I-melting point ke mekune melting point chaza ukuthi nani ne-boiling point. Ngiyakhuluma nge-boiling point kancane earlier on. Ake sithi ungena lapha uma bethinta leyo nto i-melting point noma i-boiling point. Hey sekufanele ukhumbule lento lebizwa ngani? Ebizwa ngama intermolecular forces. Intermolecular forces. Awuthi ngilibhale phansi leli gama leli. Intermolecular forces. Yini ke ama intermolecular forces? Ukuze uzoyiqonda kangcono lento le. Ake ngikubuza umbuzo. Njengoba sewazi ukuthi amanzi i-molecular formula yakhona ubani? U-H2O. Amanzi ke lawana. Uma uphethe iglass noma uphethe ke icup noma inkomishi noma ke whatever container oyiphethe uphuza amanzi athi ufike qhabule yabona phuza manje mawuphuza akawungitshela usuke uphuza yonke le molecule le kodwa manje athi usufika uphuze ebese yasala ba-half noma abe whatever kwi-level abakuyona uphinde uphuze ehle yabona mawuphuza amanzi ke ngoba sekuyacaca ukuthi hayi phela usungaphuzi wonke noma uphuza wonke lo kufanele vele kuphele ngaleso sikhathi. Umbuzo wami uthi ingabe usuke uphuza upiece ka-H noma usaqhabula kokuqala uthi mawuqhabula kwesibili mhlawumbe omunye upiece ka-H phinde kwesithathu omunye upiece ka-H until azaphela o-H abawu2 bese uza oxygen. Ngabe usukwenza njalo noma emanzini kuno H2O abaningi H2O uyabona kusokwenzakalani? Uyabona ke mawuphuza ke kusuke kuno H2O abaningi eglassini emanzi. Ngizothi billions and billions ngoba ngale angazi ngizothola khona quadrillion no trillion bani kodwa asuke emaningi ngona ini ama molecules ka water. Yini edala ukuthi uma engamanzi abuke ngalendlela abuka ngayo? Yini edala ukuthi mekuyi ice libuke ngalendlela libuka ngayo nane texture yakho ibe ngalento eyiyona? Uma kuyi-steam uswabilisa amanzi bese kuphuma lentuthu lephuma ngesikhathi ubilisa, angisho intuthu yeyelo kuza neyinkuni noma whatever usukubasa ngayo. Ngikhuluma nge-steam lesi siphuma kuphi kwiketela noma ebhodweni lelobilisa ngalamanzi. Sekune steam lapho. Uyabona i-steam asifani namanzi, namanzi awafani nani ne-ice. Yini edala lokho? Ngizophendula lokho njengamanje. Isizathu salokho ilento esibiza ngani? Ama intermolecular forces. Ama intermolecular forces are yini leyo? Ama forces lawo esiwathola between molecules. Khona elinye igama futhi. Leli gama ke bathu bani? Bathi intramolecular force. Kunomehluko ke la ungadidiseli. Ake ngudwebe lo khuzana. Lo wathi ngamasibumshi uzoyibona into engisho. Buka. Uma sikhuluma ngo intramolecular force. Sikhuluma ngalama forces la, sikhuluma ngama bonds atholakala within a molecule. This is a single molecule ka water. Kunama bonds between hydrogen and oxygen. Nansanye. Le bond ke uhlobo lwakhona sibiza ngani nge-intramolecular force. Akufani no intermolecular force. Kunomehluko. Abokwazi konke kanje. Angikho ke la nje ngamanje ngilapha ngizokuchazela ukuthi lokho yakunjani. Ngiyasula ke la. Buka.
Uyabona la nansi molecule yokuqala ka water, nansi esibili, nansi esithathu. Uyabona ahlukene lama molecules. Khona ke lolu hlobo lama intermolecular forces noma ngiqale ekuthenini ama intermolecular forces thina sidila nawo la organic chemistry ahlukene kathathu. Le ngithi ahlukene kathathu khona lawa esithi ama van der Waals. Kuzoba khona ama London forces noma dipole. Bese kuzoba khona i-hydrogen bonding. Uyakhumbula ngithi ibongo kade sidila nazo umhomologa series. Alkanes, alkynes, haloalkanes, alcohols, aldehydes, ketones, carboxylic acids, bese kuzoba nama esters. Shuthi mangaki 9 in total. Uyabona la kulezi ibongo lezi ezinama hydrocarbons. Uyabona lezo bongo lezo alkenes isibongo sokuqala, alkenes isibongo sesibili, alkynes isibongo sesithathu. Sithola lokho esikubiza ngani ngama van der Waals forces. Uhlobo lama intermolecular forces lo weak lolo. Uyabona nje labantu baka alkane aba weak, alkene ba weak, alkyne ba weak. Makuthi ke bekusadlalwa induku isadlala kwezinye indawo. Awushuthi wena makuthi awusena wakule waka hydrocarbon. Shuthi mangakuthona uphethe induku ngafika uzenzele lapha. Ngizochaza ngakho ukuthi kanjani. Inhlobo zama intermolecular forces. Bese kuthi ke khona ake ngibhale lapha udipole. Dipole noma London dispersion forces. Uyabo ketone kulokuzana ku aldehydes sithola oLondon noma dipole. Bese kuthi ke ama carboxylic acids noma alcohols sithola i-hydrogen bonding. La ku water ke nakhona water nayo hydrogen bonding. Yini i-hydrogen bonding? I-hydrogen bonding i-force noma i-bond eba khona phakathi kuka hydrogen wenye molecule no oxygen noma ne-atom ene-electronegativity enkulu. Okwamanje ngoba ngikhuluma nge-hydrogen le as well as oxygen une-electronegativity enkulu oxygen ma comparison hydrogen. Enye atom ene-electronegativity enkulu esiyiclassify njenge-hydrogen bonding u-nitrogen no fluorine, kodwa kwamanje sigxila kakhulu ku-oxygen. Uyabona u-hydrogen uzothi ebonde kulo oxygen lo, yabona angenjoba siphila nje emhlabeni uthi kuyi-relationship nomuntu wakho, yabona ngenxa ye-nature, into eyi-nature lena, yabona noma sisilwa nayo. Uthi unomuntu wakho oqondile yabo i-straight sakho bese kuzoba khona, yabona ikhwapha, yabona bathini side chick, mawuthi side chick anganoma side man nemeko wesilisa, yabona uthi kwi-relationship yaziwa kodwa uyantshontshana nomunye ngala ecela umthandana nomunye umuntu ngala. Nangu hydrogen une-bond, une-chemistry nobani no-oxygen. Futhi u-oxygen naye usasithenjini u-oxygen uno-hydrogen wokuqala, u-hydrogen wesibili, uyabona hawu kodwa lo hydrogen manje naye loya hayi lo kuphela, uyabona lo uzovela ayithi ngenke nangu oxygen omunye ngiyambona ngale, uyabona uzofuna ukwakha i-bond nalo oxygen lo owenye molecule. Futhi u-oxygen no-hydrogen kahle sengisaba ngisho ngokulibiza leli gama, usiyalibona, uyabona igama engisho u-hydrogen uzwana no-oxygen lo kodwa futhi ufuna ukuzwana nabani nalo oxygen. Uyabona ke manje le bond le iyona lesibiza ngani nge-intermolecular force. Nalo futhi naye uzofuna ukuthi enze njani abe nalo oxygen lo ola nalo hydrogen khona omunye ngabadwebanga o-oxygen abala noma ama-water molecules amanye nalo bese kwakheka into elishidi eyileya. Ngendlela labo bagake ngayo angithi sineleya manje yo-H2O bangaphezulu khona bangaphansi. Njengoba kukhona bangaphansi nje, lo hydrogen ongaphansi ethi vele esegange nabanye o-oxygen abakhona la kuyileya yakhe afune futhi ukuphinde, yabo akhe i-bond, yabo ekanje ngenhla nangezansi. Futhi ama layers lawa, lama sheet lawa aseyaxhumana manje, sheet engaphezulu, sheet engaphansi nelinye futhi engaphansi.
yabo oxygen yabo hydrogen we ngokwenkolo ayingeke bagangele banesona esikhulu. Lento ke iyona sibiza ngani nge intermolecular force. In this case sibiza ngani nge hydrogen bonding. Iyona edala ukuthi mawuphuza amanzi kusuke kunqabuka le hydrogen bonding futhi kuneleyo usuyiphuza amanzi ukusalenyileyo uphinde uphuza enyileyo usalenyileyo yabona kusuke kuncipha ini ama layers noma ama sheet. Ngenzeka ukuthi ngesikhathi uphuza ama layers awu2 noma 3 asazi kodwa sikwazi khona kusuke ngama layers ngani amanzi. Uyabona into engishoyo? So ke hydrogen bonding ke le okuyi intermolecular force iyona ke lento le influencer lento esithini i melting point. Yini melting point? Yile temperature le la uthola ukuthi iyancibikala into noma i molecule noma i compound esikhuluma ngayo iyancibikala from i solid phase iya kuphi iya ku liquid phase. Solid into nje eqinile yabo nje ice uma lincibikala kune temperature I think u0 degrees Celsius. I-ice mawikhiphe ku deep freezer uyikhiphela uyibeka iyancibikala ngithi kodwa kahle i-melting temperature khona is u0. Shuthi iyashintsha lapho ku0 degrees isuke from being i-ice ibe yini iba amanzi. Namanzi nawo ane boiling temperature. I-temperature la khona esuka from ini esuka from i-liquid eba yini i-gas. Mengikhuluma nge-gas ngikhuluma nge-steam noma lesi smoke siphuma ebhodweni mobilisa amanzi. Leyo temperature ke yamanzi eboiler khona u100 degrees Celsius. Uyabona? Yini idala lonto? Ama intermolecular forces asuke sehlukana. Uma uyishisa into usuke udala ukuthi break ini ama intermolecular forces. Awefani ke ama compounds. Khona amanye buka lapho buka le table. Yabo le table ino -95.4, 86.9, 77.8, -92. Uyayikhumbula into ekuthiwa number line? Kwi-number line kuphakathi endawo no0 ngala kunama positive values ngala kunama negative values. Uyabona shuthi ithi 0 + 1 + 2 + 3 ufike ku-infinity awufiki uya ku-infinity. 0 - 1 - 2 - 3 - 4 ngala. Uyabona njengoba sinama values ke akanje la kwi-table yethu isitshela ukuthi kune temperature ewu-negative something. Uyabona nje kunamazwe emhlabeni ko-Europe nako-Canada uthola ukuthi kuhlezi kune ice khona. Kune ice okuchaza ukuthi i-temperature khona is below 0. Uyabona? Nalana ke KZN kuye kwenzeke lokho eWestern Cape. KZN kuye kwenzeke lezi ntaba lezi kuthona ezini zokhahlamba ngazi noma uUnderberg yini yabona into ekanjalo. Bese kuthi ko-Western Cape kuyenzeka uthola ukuthi leli qhwa umhlophe qhwa. That means the temperature khona isuke njani i-less than 0 bese ithi -1, -10 degrees Celsius and so on. Lezi zinto ke mesinyusa i-temperature ziyalimala ezinye ziyafomeka. Yabo mesireduce i-temperature noma sinciphisa i-temperature noma sisusa ukushisa iba strong lento ama intermolecular forces. Uyabona? In this case kuluma ngani nge-hydrogen bonding. Ngithe kuma ketones khona ini nakuma aldehydes khona lolu hlobo esilibiza ngani ngama-lambda noma ngama-dipole forces. Izona ke lezi zinto ezi-influencer yini i-melting point kanye nani ne-boiling point. Ake sibuke-ke singene kwi-question ku-3.1. Kodwa ngaphambi kokuthi singene khona ake silihlaziye kabanzi letafula. La sino A no B no C no D. U-A wethu upropanone. Uyabona njoba ku-propanone bagcina ngo-1 noma ngo-nana. Nangu futhi omunye unana une-position. Nangu omunye ubani unana. Bagcina ngo-1 abakabani abaka-ketone. Yabona? Ngo-1 la. Bagcina ngobani igama abo ngo-1. Akusahluphi ke sesiyabona bagcina ngo-1 bani ketone. Isibongo sabo ketone. Kodwa lo upropanone. Prop oshuthi ama-carbons awu3. But ama-carbons awu4. Pent ama-carbons awu5. Lona ke une-branch uno-methyl no-butanone. Mawubheka ama-carbons akhona ngoba u-meth means 1 u-but means 4 futhi awu5. Uyabona? Baze usinika ke ini i-melting point noma i-melting temperature -95.4, -86.9, -77.8, -92. Mabuka ke number line yami u95 sombona u far left.
alandele u86 ube u77 u92 nawo uzocisha ube ngala uzoba after ulokhuzana u95.4 moya ngale. Buka sebethi ke ku 3.11 to which homologous series do the above compounds belong. Bathi labantu laba noma lezi zinto lezi zibelonga kusiphi isibongo, yona iphi homologous series ababelonga kuyona lapho. Sengishilo ngathi bani ketone answer uqala leyo 3.1.1. Okay, sebethi ke the melting points of compounds A, B and C are compared. Bathi i-melting point ka A neka B neka C bazi njani bayayiqhathanisa, bayabuka ukuthi hawu buku lo -95.4 lo -86.9 lo -77.8 hawu yini edala lokho bayibuza, uyabona baqhathanisa. Sebethi ku 3.12 write down the controlled variable for this comparison. Benze experiment la kahle kahle njobe beqhathanisa yini ama melting points akhona. Njengoba benza ke sebethi wena ke onobhalayo yini econtroliwe kule experiment. Into esuke icontroliwe noma i-controlled variable sisuke sikhuluma ngento efanayo engashintshanga kule experiment noma whatever experiment ke abasuke bekhuluma ngayo. Kuye kube ne-independent kube khona i-dependent. I-independent ile imele, i-dependent ile ncike kwenye, uyabona oyimele. Uyabona nje nanti ibhodi lisodongena ngithi luyimele sengiyasuka mina sengikhathele kulokhuza kuma sengenze njani ngiyancika, uyabona sengincika kuphi ncika la udongweni noma ebhodini. Udonga loyeni luyi-independent, mina njengoba ncike kulona ngiyini ngiyi-dependent ncike kulona. Enye example futhi, uyabona njengoba wena useyingane usengaphansi kwesandla somzali ukuze udle ulinda bani umzali ahamba othenga grocery makuthume, wena udependele kubani kumzali. Umzali njani uyimele ngoba uyasebenza yena afike nemali, yabona mefika nemali athi mi hamba uphatha lo carry lo kwasesikoleni athenge igrocery udle ngenxa yakhe umzali. Uzofika isigaba ke nawe khona uzoyimela khona bese kuba khona bazodependela kuwena, uyabona. Kodwa ke la bakhuluma ngani nge-controlled variable. Lento esibonayo angithi yabona ama-carbons akhe mangaki awu3 bese ngichazile lokho lo awu4 lo awu5 lawo nalo awu5 kodwa manje abefani lapha. Kodwa into engiyibuka yini hawu u1 lapha u1 la i-ketone uthini abangashintshanga i-functional group. Bebengakwenza ukuthi bathi ketone aldehyde alcohol uthola ukuthi mhlawumbe inamba ama-carbons yafana kukho konke la. So i-answer ke ka 3.1.2 sesothini i-functional group iyona ebe yini i-controlled variable. Sebethi ke the melting points of compounds C and D are compared. Ku 3.13 sebethi ke fully explain the difference in the melting points of these two compounds. Bathi u-C no D banze njani bakomperishiwe. Nansi into engithi ngicacisa. Uyabona nje mengase kuthiwa lezi numbers positive ngino 95 lapha, 4 la ngino 92 ngenza nje ngiyaqhathanisa, yabona apositive lama values. Ubani omkhulu phakathi kolo nalo? Nangu 95 omkhulu, ngani 92, uyabona ilula. Kodwa mase singapha nangu 95.4 nangu bani u92 u-minus ngoba ama negative values. Ubani omkhulu la ubani omncane, nangu omkhulu nangu omncane ngokwenumber line. Lo njani mncane, lo njani mkhulu. Bese soba nobani no -77.8. Angidubanga ngokwescale nje ngitshengisa ama values ukuthi ama position abazoba kanjani ngokwenumber line. Bathi asiqhathanise ubani u-C no D. Buku u-C no D ama melting point akhona kanjani. U-77.8 lo bani u-92. Bathi asiqhathanise ukuthi yini indaba ama melting point akhona abe kanje. Angithi yakhumbula ngiqale ngani? Ngiqale ngama intermolecular forces. Uyabona? Buka awuthi ngisulu uzoyibona kahle ke lento.
ukuze uzo understanda kahle la sinobani sino pentan 2-1 la kunama carbons amangaki awu5 bese kuthi ku position number 2 kune carbonyl carbon bese soba no 3 methyl butanone check something. Buka. Last nobani, sino pentan 2-1. Kanti last no 3 methyl butanone. Buka. Uyabona ukuthi unjani uyi-branch, nansi branch khona. Nansi branch. Lo akanayo branch, yonke into yakhe iqondile. Buka. Angithi ngithe ama intermolecular forces. Nalapha kuzoba nama intermolecular forces nenye imolecule kabani kalokhuze naka pentanol lesi structure leso. Uyabona ekuqondile. Uyabona nje uma nginama markers awu3 esandleni sami. Uma into iqondile le intermolecular force izobamba omunye ulokhuzana uH ngezansi mhlawumbe ngesibonelo intermolecular force baqondene kahle njengawo nazandla zami hayibo. Buka imino yami angithi yabo izandla zami lezo ziqondene nje kahle asisike phela perfect kanje yabona buka yabo zahlangana kahle yabona buka kulula ukuthi ubreak lento le ngendlela engizenze ngayo manje uyabona ukuthi kuthanda ubanzinyana kuzodinga i-energy ukuthi wenze njani uhlukanisela noma break lama intermolecular forces zakho naphakathi kwabo uma ke i-structure straight kanjena kunzima ukuthi wenze njani ubreak ama intermolecular forces kodwa omunye ebhekele yabona kanje kulula ukuthi wa break lama lokhuzana lama intermolecular forces yabona nje bekune branch uma nje structure saba ne branch akulula ukudibhiza leyo nto leyo uyabona kulula ukuthi uyidilize leyo nto noma ubreak ama intermolecular forces siba weak leso structure leso ngaleyo ndlela ke buka phakathi kalo nalo ubani omkhulu nanya omkhulu lo njani ncane indaba ngoba unama branches now kuchaza ukuthini ke lokho kuchaza ukuthi a branched compound will have weaker intermolecular forces. Less energy is required to break those intermolecular forces, hence the lower the melting point. Whereas in the case of pentan 2-1, the structure is a straight chain, which means there is more area for contact for my intermolecular forces, resulting in stronger intermolecular forces. More energy is required to break those intermolecular forces, hence the higher the melting point. Uyibeka nje kanjalo awuthi ngiyichaze ngale ndlela ke nami ke engiyona uma lo straight ngoba ama intermolecular forces adinga i-surface area ibaningi la yokuthi kufomeke ini ama intermolecular forces are strong. Njengoba ezoba strong chaza ukuthi uzodingeka i-energy eningi ukuze kubreakeke ini lawo ma intermolecular forces. Lokho kuzodala ukuthi i-melting temperature benjani ibe phezulu. Ake ngenze kanje futhi ake uthathe induku ezo3 noma ezo4 noma ezo5 uyihlanganise nje kanje ebese uzama ukuzenza njani ukuyiphula. Uyabona uma sihlangane kanje hey si strong kunzima ukuthi uyibreak udinga energy eningi, therefore udinga heat eningi noma a higher melting temperature. Kodwa uyabona mase yedwa lo ngizovela nje faqa yabo angize kwenza phela lokho yabona ngizovela nje faqa ngiphule kalula ngoba kunjani kukodwa kushuthi njani ku weak khona mekukodwa. So ngidinga less energy
njengoba ngidinga less energy futhi ngokwama intermolecular forces i-melting temperature khona ngisho ukuthi i-boiling temperature izoba lower. Ngiyema lapho kule question. Ake sibuke njengamanje question 3.2. Sinikwe i-table lapha ya. Basibhale lapho ukuthi alcohol i-vapor pressure. Uyabona ke nale question le ye-vapor pressure isakhuluma ngawo ama-intermolecular forces. Kodwa ngoba sesikhuluma nge-vapor pressure, i-vapor pressure ke kuzohambisana ne-boiling point. Buka lapha. La sine-alcohol ene-carbon eyodwa, futhi baloyo u-methanol. La awu-2, futhi ubani ama-carbons, futhi ubani igama lakhona u-ethanol. Propanol, butanol, pentanol, hexanol. Uyabona ukuthi inamba ama-carbons iyanyuka as ushona phansi. Sibuka nje i-table. Buka i-vapor pressure 16.8 inkulu. Hayibo iyancipha as inamba ama-carbons ezinjani increase. Uyabona kade ngikhuluma ngani? Kade ngikhuluma nge-surface area laphana kule question le ngemuva. Sitheni uma kunama branches, ama-branches adala ukuthi ama-intermolecular forces abe weaker, kanti a straight chain chaza ukuthini? Ichaza ukuthi uma kune straight chain ama-intermolecular forces azoba njani, azoba strong, kudingeka energy eningi. Buka lapha uma phela sinama-carbons amaningi, kuchaza ama-intermolecular forces azoba njani, azoba stronger. Kube nzima ukuthi lonto enzenjani i-break apart, noma ama-intermolecular forces azenjani a-break. Lalela ungazi ucabanga ukuthi mina ngikhuluma ngokubreaka kwalento. Uyabona nje i-structure mesikanje. Nangu hydrogen, nangu hydrogen, nangu hydrogen, nangu hydrogen, nangu omunye. Angikhulumi ngokubreaka kwalento le. Uthola ukuthi lo sizohamba into le hamba. Cha. Ngikhuluma ngokubreaka ukuthi nangu omunye ulokhuzana. Ake sithi no hydrogen. Uyabona? Angithi ama-intermolecular forces ama-forces are between ama-molecules. Ngikhuluma ngalokho ukubreaka lokho. Uthole lo sizohamba yedwa. Nalo yenza njani? Ahamba yedwa. Angikhulumi ngokubreaka kwe-molecule iyodwa cha. Angikhulumi ngaleyo nto la. So ke la uyabona ukuthi ngale la iyanyuka ezishona phezulu as number yama-carbon decreaser bese mengiqala ngezansi ngiyaphezulu. Uyabona ukuthi ne-vapor pressure njani iyancipha. Leyo nto ukuze ukwazi ukuyichaza kahle. Cabanga ini ama-intermolecular forces. Uyabona nje la ama-intermolecular forces ngoba i-carbon yodwa kanjani a-weak. Ngoba la sino OH. OH. Sinalo luhlobo lama-intermolecular forces a-dominant esiwabiza ngokuthini i-hydrogen bonding ngoba sino OH. Akhona ke nama-van der Waals forces a-weak. Weak kodwa okudominant yini ama-hydrogen ngoba njani a-strong ama-hydrogen bonding. Adala ukuthi i-intermolecular njalo lokhuzana i-melting point ne-boiling point kube phezulu. Asibukeke lapha bathi ku 3.2.1 define the term vapor pressure. Lana ke mesikhuluma nge-vapor pressure. Ukuze sibe ne-vapor pressure, angithi kade ngikhuluma ngamanzi ngithe mina amanzi lawa mesibilisa amanzi kuba khona i-steam. Kahle igama lakhona right, i-vapor. I-steam siyi-vapor. Ngisho ngoba kuthina kusesona kamanzi sesibilisa into ehlukile ake sithi mhlambe upetrol. Upetrol udinga ukuthi uzubilise. Mawavula nje lokhuzana, wavula isivalo se-container lakhona khona petrol, uvela uzunuka kune-vapor kani ya petrol. Ngeke uzusho steam, uzothini i-vapor ka petrol. Ngisho ukuthi une-spirit, ngisho ukuthi unutshwala. Utshwala ukuze uyabodlela lakhona uma ukuthi kwake wenze kwathunywa, angisho ukuthi uyaphuza, wathunywa utshwala. Base budlu yabo isivalo uthola buvuliwe, wasuziphunga lakhona i-vapor leyo izwayo yakhona. Hayi ukuthi steam. I-steam sebenza kakhulu emanzini abilisiwe, bese kwakhe igas esithini i-steam. Njengamanje bathi ke asidefine ini i-vapor pressure. Buka angithi
wena mawubilise amanzi ngebhodwe ibhodwe linesivala ngithi nanti ibhodwe lakho bese ufaka ini isivalo sakho lapha bese isivalo sebhodwe lesi uyabilisa la ubilisa amanzi abila bekuzikwakha ke steam kuze kwenzeke ini uthola ukuthi isivalo manje sesiloko siyakhala manje isivalo siloko sishona phezulu sishona phansi isivalo lesi njengoba siloko sinyakaza sishaya lephathi lebhodwe ngoba isteam siloko siphusha uyabona ngesikhathi siphusha isteam la ngithe isteam yini kahle kahle i-vapor batheni lapha i-vapor pressure buka le vapor le qhamuka la ishaya laphi exacta ini exact force esivalweni njengoba exacta force kwakheka ini i-vapor pressure yini ke vapor pressure it is the pressure exerted by any by a vapor closed system. It is what? It is the vapor exerted in a closed system. Yini vapor pressure. It is the pressure exerted by the vapor. Ngoba kusokune vapor ngeklano steam. It is the pressure exerted by what? By the vapor which is at equilibrium with its liquid. Nansi liquid angithi. Mawubilisa amanzi angithi khona kuba yini steam kuba i-vapor kushaya lapha kuphinde kubuyele la. Sune liquid ube nani ne vapor. Ezoba kuphi at equilibrium. Angazi ke nomzamo ukukhumbula KC. Mengithi equilibrium cabanga KC. Kodwa mawubilisa amanzi ayesithi kuzivalela ibhodwa kuphuma lutho. Nanka amanzi ayabila. Khona amanye aseyi-steam. So mengikhuluma nge-vapor pressure, ngikhuluma ngale pressure le exactwa i-vapor kule container le. Le vapor ikuphi is at equilibrium with its liquid. Uyabona? Ukuze kwenzeke i-vapor pressure, ama-intermolecular forces fanele benjani? Fanele breakeke kalula. Uma i-vapor pressure incane chaza kunzima ukuthi lento iforme ini i-vapor. Buka lapha. Mncane lula carbon eyodwa. I-vapor pressure njani inkulu. Okusho ukuthi besimbilisa kulula ukubilisa lo. Mekulula ukubilisa lo futhi kulula ukuthi aforme ini i-vapor. Kulula ukuthi i-vapor pressure ezinjani ibe khona. Ingakho u16.8. Lo nama carbons awu2. Awu yancipha manje i-vapor pressure. Lo segcineni unama carbons awu6. Hayi i-vapor pressure yakhe njani incane. Okusho ukuthi kunzima ukwenza njani ukubreaka ama-intermolecular forces alo. Ngoba unjani une straight chain noma ama-intermolecular forces are strong because unama carbons amaningi. Lo uyalandela ngokuthi abe strong yabo 0.88 0.99 91 2.8 7.8. Lo nje kulula ukuthi wenze njani ubreake amalokuza nama intermolecular forces bese i-vapor pressure ezinjani iforma kalula. Uyabona? Ku 3.2.2 sebethi write down a suitable conclusion for this investigation. Mesibuka nje ama results la ukuthi as in number of carbon atoms increase, the vapor pressure decreases. Qedile lapho. Yena conclusion lasiphezulu nje sisibonayo la. Uyabona? Sebethi ku 3.23 write down the IUPAC name of the alcohol with the highest boiling point. Bathi ke manje asibhale igama kuyi-IUPAC name eline highest boiling point. Ukuze ibe na highest boiling point ichaza ukuthi izoba ne vapor pressure njani encane. Nangu ke lo bakhuluma ngayo. Lo i-vapor pressure yakhe njani incane. Ochaza kunzima ukuthi enze njani aform i-vapor ngoba ama-intermolecular forces njani are strong. Ma strong ama-intermolecular forces chaza ukuthi i-boiling point njani inkulu. Nangu ke lo futhi kuzoba ubani ngoba nama carbons awu6 hexanol. Si assume ke manje ukuthi uOH ucarbon number 1 uzoba uhexanol igama lakhona. Uyabona? Bese bethi ke ku 3.24 bathi the experiment is now repeated at 320 kelvins. Will the vapor pressure of each compound increase, decrease or remain the same? Ake sibuke ukuthi i-temperature vele leba besinike yona ibikade ithini vele. Ngoba phela fanele uqhathanise lezo zinto lezo. Ungaveli ulokhuze uvela uphendule nje.
Bengicela sithi kulokhuza kubuka phezulu ukuthi kukanjani. Bengicela ukuscrollela lapha manje. Sebethi-ke the experiment is now repeated at 320 kelvins. Kanti le experiment ibikade yenziwe kubani? Ku 300 kelvins. Sebenyusani manje? Sebenyusa temperature. Sebethi-ke will the vapor pressure of each compound increase, decrease or remain the same? Phela mabenyusa temperature kuchaza ukuthi manje lo sekuzobalula kakhulu sekunjani? Kubreakeka ama intermolecular forces bonke kahle kahle. Usho lo uzonyuka nalo anyuka kodwa phela unyuka wakho uzufana. Uzonyuka lo mhlawumbe athi 10, lo mhlawumbe athi 17 noma athi 19, lo athi mhlawumbe 4, lo athi 1.5, lo athi mhlawumbe 1, lo athi mhlawumbe 0.2. Uyabona? Shuthi ke manje izokwenzakalani? I-vapor pressure isizo increase. I-answer ka 3.24 ithini? Increase. Ngiyema lapha.